action. And kulukudu sawubona mfundisi. Sawubona baba ninjani? My goodness gracious me uNkulunkulu muhle kakhulu. Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu wherever you are la usibheke khona siyakubingelela namhlanje sizoxoxa. Zoxoxa ngomuntu noNkulunkulu. Oh yes. Ezweni lasemhlabeni. Nansi into emnandi uthi uJobe umuntu uzalelwa enhluphekeni noma uzalelwa empini. Empini. Uthi ufika nje emhlabeni ufikela empini. So ungichaza mase ixoxa kamnandi sethi impilo yomuntu ozelwe wesifazane iyayaluza. Oh Jesus. Igcwele usizi. I like that. I like that part ukuthi iyaluza. Kutsho kanjani ngesizulu? Iyayaluza. Yeah. Yes. Impilo yomuntu ozelwe wesifazane ibona ukuthi iyayaluza ngoba uzalwe ngakwazi ukwenza lutho umuntu ekwazi ukubamba nje nyakazi isizandla. Duku uyakhala. Ulambile uyakhala. Uya usenhlungweni uyakhala. Ufuna ukulala uyakhala. You know, and then iqale ishintsha impilo umthola umuntu umntwana esegaqa esekwazi ukusukuma ahamba epreschool ahamba esikoleni aqeda graduate wada ukushintsha kweindawo isona siyalo leso. But now nansi into esifuna ukuyixoxa kakhulu nabazalwane mfundisi. Now umlaleli osibhekile. Yeah. Sizoxoxa lento ukuthi as much as impilo yakho inama in and out and kukhona uNkulunkulu ongumnikazi wokuphila kwakho bese kuba khona isitha sikaNkulunkulu. Oh yes. And then ke bese kuba nemkhuba ebakhona kube nemkhubana ebakhona nama infect nama input esitha. Oh yeah. Then bese impilo yomuntu iyaqala iba nezimo ezingekho mnandi mesiba nezinto ezikhalisayo bese ba nezinto ezijabulisayo. And then ingakho ke lokho sifuna ukuxoxa nani balaleli and babukeli and angihambe ngedwa. My name is Enos Nxumalo all the way from Kwantaba Diliga and angihambe ngedwa ngihamba nomfundisi ozozishwa yena. Awuzisho umfundisi uJaca khona la ekhaya Kwantaba Diliga. Mpostoli ngithintwa ilento oyishoyo esizoyixoxa afishane ethi impilo yomuntu uNkulunkulu usuke idale inhloso number 1 inhle futhi uNkulunkulu usuke eclear ukuthi umuntu umlethelene emhlabeni. Kungenzeka kube umuntu oyithole sesemhlabeni ukuthi uNkulunkulu umlethelene. Yes sir. That is why bethi abanye abantu ngizidiscover emva kwesikhathi esingaka. My God. Kodwa not ukuthi uNkulunkulu usuke engayazi inhloso. Mhlambe uzothi umunye kanjani ake silinganise kanje. Indaba kaJesu iclear ukuthi uzoba umsindisi emhlabeni. Yes sir. Wathezelwe nje maye babu. Wase kuvele kuba khona insizwa nje kuthiwa uHerod. Yes, wasekuthiwa uJesu uzelwe. Isizohubha ingane ephethwe izandla. Ingane uNkulunkulu ayilethela ukuthi izoba isipho emhlabeni nakuyena uHerod. Ezosolve ngisho ama problems omndeni wakhe. Azosolve ama problem omndeni wakhe. Sesithola uHerod usenjani usejaha lengane. Ngifakazela lento uthi impilo uthi uJobe inani inesiyaluyalo. Thank you. Lesiyaluyalo asikadawona amaphutha Jesu akanaphutha. NoMaria kenzeni lutho. No Joseph ayikuntoni. Ngoba impilo yomuntu inesiyaluyalo. Thank you. And on that note, men of God, balaleni ngiyithanda lo oyifaka lo bhuti kuthiwa Herod. Yikhetha le. Kahle hle. Lizolwa nomfana ozelwe. Akade ngamazi. Kodwa in the prophetic, in the books, he knew there was a king that was going to be born. And then Jesus is born a king. Usezothola umyalezo ukuthi uphozelwe. Kufika izazi ethi uphi ozelwe eyinkosi.
iyasuka i-challenge ngoba kunabantu abazokuzonda bengakuzondeli ukuthi wena ubenzeni kodwa bakuzondela ukuthi ubani but then they have received your identity sebekutholile bayakwazi bakufunda bakubona ukuthi kahlekehle wena ubani ngehleka le ethi amakhehla wasifuni Herod ulubulala ingane ingabe ayinecherish ingane ayikhulisa ukuthi ifinyelele ebukhosini bayo ophelele and yena usabona icompetition and the child is not even yet 2 years of age it's just being born okulezwe ikhathi nje and impostoli mawusakhuluma njalo ngibona lento ukuthi nalento ungafuni uyazi uHerodi lento kube wamkhulisa wamnecharisha njengobusho kwakuzolekeleleka even kwayena kwasizwe yena ayesleader uyazi wayizoba nanani nodumo nje lokwaba inkosi yokuqala eyanecharisha inkosi yamakhosi awavela ufuna ukuyibulala wayibalekisa. Listen but as you are listening to us, the enemy does not care ukuthi wenzeni wrong wenzeni right but uSathane ukuzondela ukuthi uzelwe ukuzondela ukuthi uyaphila ukuzondela ukuthi uNkulunkulu unemcabango emihle ngawe unemcabango emihle ngempilo yakho imicabango yokukuphumelelisa akunikeze ikusasa olibhekile wena so therefore never play games never think ukuthi there is a time or day where the enemy will be happy about you. Now nansi into engifuna siyixoxe mfundisi le ndaba kaJesu uma esezoli ngoSathane siyamiyeka mhlawumbe ke singamiyeki noHerod mhlawumbe ake ngidonsele eliphuzu mhlawumbe sizovala towards our closure will touch on it ngoba sizobheka impilo igcwele isiyaluyalo. Yes, ngifuna ukuthi kumele uyazi into ukuthi noma ungastrong kangakanani emhlabeni ngisho ungastrong kangakanani physically noma ungastrong kangakanani ngokwezempi kunabantu ongekubahlula. Okay, uma uNkulunkulu ethi kuJoseph thatha indodana umntwana umfana umbalekise umsuse uhamba umfihle eGibhithe ngoba inkosi uHerod njani uyamfuna. Why did not God kill Herod? But wayazi uNkulunkulu ukuthi kunesikhathi asimisile that is legalizing rakasabaya awishenya nzongezwa that is legalizing ubukhona bukaHerod emhlabeni nesikhathi uHerod kumele asiphile emhlabeni as much as uHerod engamthanda uJesu kodwa ngokwesikhathi legally uHerod kuneminyaka ekumele ayiphila emiselwa uNkulunkulu before even kufike uJesu and bekumele aphile uHerod apractice ayefuna ukukwenza according to Herod's will ngokwentando yakhe uHerod not ngokwentando kaNkulunkulu kuphela. Now the reason why God is saying kuJoseph thatha umntwana uyomfihla eGibhithe because uNkulunkulu wayazi ukuthi emhlabeni unikeze abantu ilungelo to operate. uNkulunkulu wayengeke aze amvimbo ukuthi ambulala uJesu. Ngiyazi ukuthi ngengqondo obusonto ngicela ningaqali nijaje ngoba ngokwengqondo obusonto nizofuna challenge. But God was not going to kill Herod and God was not going to stop Herod ukuthi abulale uJesu. This is the reason kunabantu abafa before their time. Because kuthe kune warning elethwayo
ngeyibonakaliso nangeyiprofeto nangokwembono bangafuna ukuyiconsider bafuna ukuthi sizophila ngokwentando yenkosi. uNkulunkulu usekhulumile ufika ephusheni lika Joseph uthi thatha umntwana uyomfihla kuphi khona eGibhithe ngoba uHerod inkosi iyamfuna. Listen, unawe ofunwa izinto ezinkulu kunawe ugijinyiswa abathakathi bangakini ugijinyiswa ama-devil worshippers angakini afuna listen to the voice of wisdom, listen to the voice of God. Other things you have to fight them ngokuthi ubaleke. Kunezono ongeke uze uyinqobe until ubaleke. Oh yes, until usukile kuloma position. Mostly la futhi ukunezeza noma mhlambe ulento ukuthi kunezinto ongeke ubhekane nazo ukusaku same position ezifuna ushintshe iposition ngokwelocation number 1. Akusho ukuthi isibusiso uNkulunkulu akasibekile kodwa kunezinto ekumele ukuvumela ukushifta for a temporal time. Ngokuthi hamba uyomfihla uma isifile futhi inkosi uHerod wenze njani uyambuyisela uzomletha kwiposition ngendlela efanayo ngokwephupho. Ingilozi kaNkulunkulu iyafika kuJoseph imfica kuphi eGibhithe inimthathe manje umntana uHerod usungabuyela naye eBethlehem was it Nazareth ngoba uHerod usenjani usefile. Uyazi kunomuntu ke la ozothola ukuthi usenkingeni ngizoyikhuluma kanjani bakithi lento. Uyazi ukuthi le ndawo kumele asuke kuyona ila ingcebo yakhe ila amandla akhe ila ubizo lwakhe lukhona. Mawususwa for a certain time uvumele usazophinda ubuye Jesu uzoba inkosi khona la. Kodwa as long ekusakhona uHerod awuvama ukuqhela ngoba nobukhosi bukaHerod abekwanga uSathane babekwe yimina uNkulunkulu and it is legally. Ngikhuluma ngama legalities ngamabomo ngoba the same Jesus when he started to operate simbona ku chapter 4 kuMateyu ezolunga uJesu ezolunga uSathane and then Jesus and the devil sebeyaqala basebenzisa lama terms emthetho. uJesu uthi uSathane uma uyinkosi uma indodana kaNkulunkulu tshena lamatshe ukuthi awaphenduke isinkwa. uJesu uthi kulotshiwe umuntu angephile ngani ngesinkwa sodwa usemthatha umfaka manje ezintweni ezibhaliwe because siphila manje esikhathini whereby we have to understand ukuthi ukunqoba kwethu nokulwa kwethu izimpi akudependile kwilevel yomsindo engubangayo njengomfundisi. Ingakho ngamemeza ngathi kagaba likaJesu amadimoni ayibukele. Though it's legal. Igama likaJesu legaliziwe ukuthi namandla ezulwini nasemhlabeni. But letting authority, I have to know which name I'm talking about. Oh yes. And how powerful is the name. And at times I don't even have to shout because I'm pulling out umthetho according to section. Okay, section so and so. Thank you. uJesu kulotshiwe noSathane uthi kulotshiwe uthi ziphonse la ngokuba kunjani kulotshiwe. Those are legalities. And uJesu uzomshaya uSathane egcineni again according to what is written. So engifuna ukusho la ukuthi as much as impilo yomuntu igcwele isiyalo ugcina uhlushwa ngeshintsha ke manje game ugcina uhlushwa izinto ongenamsebenzi nazo kodwa zona enomsebenzi ngawe ukuthi uzalwa ubani uzalwe laphi uzalwe kanjani ukhule kanjani ukhulele emndenini onjani. So such things can frustrate your life. I want us to deal with that in short and then
bese siya wrap up. Mfundisi, I don't know what can you add on this. Mhlambe ngostolo usathinta leyo. eBhayibheli kunendaba nje kaDavid. Ukhawunte kakhulu ukuthi uzalwe kanjani. Ngoba nalesiphithiphithi sesiyaluyalu sokuthi kubizwa abantu kuthiwa kubizwa abantu kuzogcotsha umuntu. Lento ukuthi athi ekhona bese yakhohleka. Ingoba indlela azalwa ngayo. Yamenza nomzele wangam-accounta njengomuntu. Wabiza ukuthi into kaNkuluNkulu ayiduki. Noma bengakhona ekuthiwa bafanelekile nabathi uma bebizwa babekwe phambili. Kodwa yona into kaNkuluNkulu nomuzalwe kanjani. Umnikazi wayo iyamazi futhi ayisoze iyadukela komunye umuntu. Kodwa futhi yamdinga into kaNkuluNkulu umuntu ukuthi a subscribe. Okay. Endleleni kaNkuluNkulu. Ngoba if David chose to live anyhow, he was going to lose his position. Alahlekelwe ubukhosi bakhe. Ngokuthi yena he did not consider izindlela zikaNkuluNkulu. Lento ithi kungenzeka ukuthi you are appointed for greatness, we are appointed for riches, you are appointed for glory, you were created for success. But because of indlela yakho yokuyiphatha ugcina ulahlekelwe wena isibusiso sakho. But how? Do we have a reference on that? Yes. Ubani? uJoseph. uJosepha ngabe watholakala esemdibi munye nomfazi kaPotifa. Thank you. Ukube walahlekelwa indlela zani zokuyiphatha. Umvezela uNkulunkulu ukuthi ubani, but lo akumnikanga ilungelo lokuthi kumele aphile isinoma ikanjani. Thank you. Kuthe noma kufika eapproachwa ezingeni eliphezulu unkosikazi wani wenkosi engaleso sikhathi wathini, wathi no, which means lento ukuthi noma ngabe kuthiwa into zikaNkuluNkulu ziphezulu kwakho kodwa kumele ukuconsiderishe ukuhamba ngokwendlela zikaNkuluNkulu. So Joseph would have lost. He could be trapped endlini kaPotifa. Yes. Angaphindi uJosepha aphume endlini kaPotifa ngoba unkosikazi kaPotifa ezobe futhi ngenzeka ukuthi ezogcina uPotifa embambile ambulale. Agcine engafinyelelanga kwiplan kaNkuluNkulu ngempilo yakhe. Now we see another man of God. Oh yeah. This man by the name of Esau. Oh yes. Ungumfowabo omdala kaJakob. Jacob, yes. The man who was told first ukuthi hamba ungilungisela hamba ungibambele inyamazana ungenzele isilovela ngidle ngikubusisa wadlala kancane Lo munye kanti khona ozwayo wazwelwa womunye uRebecca ngoba kunendlebe noma zikhuluma into zikaNkuluNkulu kunendlebe esilalele. Kunomuntu okulalela. Kunomuntu olalele lo busiswa khona. If you are not careful you will lose your blessing before even your blessing comes to you. Umuntu alahlekelwe isibusiso sakhe kungesakhe genuinely. God purposed to bless him. Ngenxa yendlebe wrong. Ngenxa ukuthi kukhona umuntu omzwelile. Mina lokho ngithi everybody needs a prophet. Everybody needs an intercessor. Because your intercessor will be there for you when you are not there. Your prophet can hear, isn't he, Kulunya in the secret place for you. Your prophet can know the intando kaNkuluNkulu can hear for you. uJakobe iwini kaJakobe yabrasakatha yaba ukuthi kwakuno Rebecca ommele kwathi kukhulunywa kuthathwa isibusiso sosuswa
sisosuka kumnikazi waso uIsaac owayemela uNkulunkulu in that position ezosikhuluma kuJakobe ezosikhuluma kuEsau kwacaca ukuthi kunomuntu okwazi ukumzwela uJakobe engekho. Mpostoli, uyabona lethu udinga umprofeti, udinga umuntu ozokuzwela. uSamuel ngaba limlahlekelanga yini iphimbo likaNkulunkulu wagcina uNkulunkulu ebuyele emuva kuba wengekho. uEli othi uma liphinda othi. Thank you. Everyone, we are blessed, we are called, we are important, all of us before God. But uNkulunkulu nabantu bakhe abadesignele abamisele abanye abantu. Ngabe ukwi-ministry, ngabe ukwi-business, ngabe ukwezemfundo, bazise abanye abantu. There is somebody who can help you. There is somebody who will understand indlela ofuna ukuyamba before you. Kunabantu abayihambe before you. Kunabantu uNkulunkulu abagcobile wabamisela wena exactly. And you cannot deliver yourself. That's true. You will need a deliverer. Israel wakhulwa Moses wazuzekabuzwa akayethi, and by the prophet the nation of Israel was delivered from Egypt, and by the prophet the nation was preserved. Listen, God has anointed men and women for you. Isiyaluyalu obhekene naso empilweni kube sengathi kuyavuleka uphinde kuvaleka. Leso siyaluyalu siyamdinga umuntu osiqondayo. Leso siyaluyalu siyamdinga umuntu ozobuka bese letha ijudgment, athulise isiphepho esempilweni yakho. As I was saying, we are about to close. We don't want to keep this very long. Ngifuna ukuthi kulento kade ngisho yama-legalities mfundisi. Oh yes. Lord Jesus. My God. Kunento esiyeke siyenzise njengoba sisibuyisa ama-Wednesdays ethu. Oh yes. Kwi-deliverance class sinento esibiza ngama-renunciation and annunciations. Lento yokubaleka kukaJosepha nomntwana. Yeah. Yayilungiselela ukuthi kuyothi mase isiphepho sidlulile bese umntwana abuyele endaweni yakhe, akhulele endaweni yakhe, aphile. We don't remove a curse without putting a blessing in the place of a curse. Ngoba uzoyishiya i-vacant. Matthew 12:43 utheni uJesu? Uthi umomubi uyaphuma uhambe uye endaweni ezomleyo bese uthi ngiyabuyela, usho umoya omubi ukhishiwe bese uthi ngiyakubuyela endlini yami. Efike bebucayi kakhulu lithi mawubuya kukliniwe kuqoqiwe awungeni, ubuyele emuva uyolanda eminye eyisikhombisa enamandla kakhulu kunawo. Bese lithi iBhayibheli isimo salo muntu siba sibi kakhulu. Again sibuyele kuladwisho umpostoli ukuthi wathi uJesu mayeqeda ifasting wase yamxoshwa uSathane wathi akahambe. Uma unganakile ungazi ukuthi wamshiya kade begcina ifasting. Sizwa ngaye esezwa kwebethelwa esekhuluma kubani, esekhuluma kukuphitha, eseqhamuka ngophethe usethi uJesu usuka Sathane. Ubani lo kade exoshwa lapho? Before amxoshe uthi uJesu exoxa indaba yokubethelwa kwakhe, uthi uPetro makube kude nawe Nkosi. Kade uJesu eqeda ukuthi abantu bathi ngingubani, wathi uPetro kuJesu, wena uyindodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Wathi uJesu wathi lokhu angibulwanga wena,
angibulanga igazi lenyama kuwena kodwa umbulo ubaba usizo wathi blessed you are phezulu kwaleli dwala ngakulakhe ibandla lama sangahayidesi awayikulahlwe wathi futhi wena uye lo Petro khuza uleyo Petro few verses down the line uJesu sekhuza uSathane uthi uJesu kumele ngihambe ngobethelwa uthi hayi uthi uPetro makube kude nawe Nkosi uthi uJesu suka Sathane emva kwami now ngizothi mina the very man of God that was used by God to you yesterday can be used by devil today. The very mzalwane who was a blessing to you today. Akekho demon possessed, but the enemy will speak or will can work through them. Ilende sithi umuntu demonized is influenced. uPetro kade kushiwo manje kuthiwa lokho akwembulanga igazi nenyama kwembulwa uNkulunkulu busiswe yaPetro phezuka uthi ake ngidlule lampostolethini webantu abasensitive ngoba leka Petro ichaza ukuthi usensitive ezweni lakamoya ekubani sensitive kwambuleleka izinto zikaNkulunkulu uyena lo Petro sensitive sekuphinda kukhuzwa bani Satan, which means if you are a vessel of the Spirit, you've got ama-sensors akho ayakwazi ukubamba every move, every frequency, yeah, yes, uyakwazi ukuyicatch. If you are not careful, you can end up speaking what not God speaks, but what the enemy speaks. Angiphinde. Same Peter says, "Ungukristu Jesu indodana kaNkulunkulu ophezu konke." It's the same Peter. uJesu asexosha kuyena uSathane. Athi phuma emva kwami, suka emva kwami Sathane. Uyezwa kuNkulunkulu, uyezwa nakuSathane. Pastor, it is important everybody ukuthi ulazi iphimbo likaPrasayatha, ulazi iphimbo likaNkulunkulu. Akubalekile ukuthi ube sensitive to the spirit only, but mazi uNkulunkulu omkhonzayo, yazi intando yakhe, lazi izwi lakhe, so that you'll be able to discern and tell okuyintando yesitha nokuyintando kaNkulunkulu. Yingakho sinabantu abasetshenziswa uNkulunkulu kakhulu, baphinde futhi basetshenziswa isitha kakhulu. Uzothi omunye umuntu ubungozi balento bulaphi. Ukube kuthiwa uPetro wayengumprofeti, wengeke yena azayidile impilo kaJesu. Ngoba uJesu holo mongcwele umholelwa kuphi esiphambanweni. And uyazizwa lezi ndaba uthi ungazi ukuthi indaba ezimnandi, ungazi ukuthi ziyamprotector uJesu. Kanti zidileya icebo likaNkulunkulu ngoJesu. And kulula bezwe uPetro ekhuluma isambulu izolo uthi akusakhuluma yena lo uNkulunkulu. Ngoba lo muntu lokuze washintsha igama lakho kwathiwa ngeke kusukela manje ngeke kusashiya ukuthi uSimoni kaJohn. Njengamanje usungu Simon Peter. Shuthi ke lento iyacaca mpostoli ukuthi le same muntu angalidileya icebo likaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. If uJesu wayengazazi ukuthi ubani uzeleni, wezodileya adile into uNkulunkulu amthume yona ngoba elalele ini umuntu okhuluma indaba ezimnandi. Kuphela encwadini yezenzo zabapostoli chapter 20 lithi isilenkosi kwathi kuhleli abapostoli kwafika umprofeti kaNkulunkulu omdala uAgabus. Wathi mehleli phakathi kwabo wabona ibhande lika Paula, wathatha ibhande wazibopha ngalo. Wathi ubani umnikazi waleli ibhande? Lumnikazi waleli ibhande akangayi eJerusalema ngoba mekafika eJerusalema uyokuboshwa nokuboshwa. NgizuPaula ekhala encwadini zezenzo zabapostoli athi uPaula ningihluphelani ngokuba niwephulelana uma wami ngokuba mina ngifanele ukuboshwa nokufa eJerusalema ngenxa yegama lenkosi uJesu.
Ngabo Agabus was a prophet from the devil yini. Agabus the prophet was prophesying from God, but Paul understood the purposes and his mandate. Ukuthi engahambi nenjabulo yodwa kodwa ehamba nokuboshwa phakathi. So can a prophet ngathi singena kwenye ke manje, my God, can a prophet delay a purpose if sombisa kanjani jaca sizothini mfundisi uma engekho sensitive to the will but sensitive in the spirit on no ibuyela kule kadisho umpostoli ukuthi uyamdinga umuntu. Thank you. Ngoba if ever Petro wayese mentored enough ukuthi akwazi ukuhlukanisa iphimbo likaNkuluNkulu nephimbo lesitha, yena wezwe isiphimbo likamoya kuphela, wezwe iphimbo eliqhamuka kumoya, wangali verify ukuthi liqhamuka kuliphi iside. Kodwa ke ngimbona sengathi uJesu njobe emrebuke la uPetro waye sentimental wayemthanda ngenyama ukuthi uJesu akahlale phakathi kwabo ngokwenyama nje uthi awungeke uzusuke phakathi kwethu awungeke akumele ubethele, but Jesus knew his purpose and the purposes of God. Engathi impostoli ke ngoba sesiyavala ikhona into ethi kulaba babizwa uNkulunkulu uyawumela istory sabo basazi, ngoba if ever Jesu story sakho engasazi wezohlala noPetro, if ever Paul story sakhe noNkulunkulu engasazi wezoshawa Agabus. Engathi nababuziwe kuyomela udaba labo balwazi ngoba ukhona la lizofika khona lufike uzoshawa idelay eyindaba ezimnandi mayifika kuwo. Engathi zinawe zilwa nawe sicabangela wena kanti zidila the same thing uNkulunkulu ayibeke phezukwakho. Bathandwa benkosi, kuyacaca ukuthi indaba yethu ayifuna ukuvaleka ngendlela ebesifisa ngayo, kodwa ke okumnandi nakho konke ake siligcinise la namhlanje. Kubalulekile ukuthi ube nomuntu okulidayo noma okumentorishayo entweni zenkosi. Uyamdinga ubaba. If you are with flow your glory, you need fathers who have seen it, who have walked with God, who have tasted the glory. If you are in a move of faith, you need men and women of God to mentor you and guide you in those lines. If you are in the prophetic, you need people who've got a prophetic insight who can help you to do not miss the mark because of the prophecies. There are other prophecies that are spoken today, sengathi ama prophecy anamhlanje kanti ama prophecies athi akulinde uJoseph uHerod azafe ukuzubu. Le is sensitive bazalwane, le is sensitive. Allow me to share this. Uyabadinga abantu abazokusiza ukwazi ukuthi akuzona zonke izitha ozolwa nazo uyinqobe. Ezinye zazo kumele kulinde isikhathi sikaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu ayinqobe ngendlela azoyinqoba yena ngazo ukuze wena uphile. Kunabathakathi abangeke beyafe ngenxa yakho, kodwa kuyobiza ukuthi usizwe ukuze ukwazi ukubahlula. There are devil worshippers that will need a higher rank than your rank. You need somebody in your life. In my closure, I would say I need somebody more senior to me. I need somebody who has more experience to me than me, so that can help me, so that can cover me, so that can speak to my life. And nawe ngokunjalo mthola umuntu kaNkulunkulu ohamba lwakho. Man of God. One stay. Umpostoli ngicabanga ukuthi uqedile. Engavala ngalo nje ilona lelokuthi uyamdinga umuntu noma ngabe kuthi ugcotshwe kanjani, and ezinye izimpi njengoba besethintile kwakushintsha location kusayintando
kaNkuluNkulu akukona ukudileya kwani kwecebo noma uthi into eyayikhulunywa Isaiah noJeremiah noHezekiah ngoJesu kwangeyona. So nje ngamafishane uyamdinga umuntu. Ingakho njengolesithathu sizobuya sihlangane la sikufundise ukuthi udinga ziphi izikhali zakamoya, ezinye izinto uhamba nazo, ezinye ugijima nazo, ezinye umuntu onithatha unyamaza endaweni ukhona, and akekho umuntu njani othatha isinyathelo again. Kubaleka disho umpostoli ukuthi uyamdinga umuntu okuyirank ethile ezweni lakamoya ukuthi uNkulunkulu akupreserve khona lapho kuleso simo khona lapho kuleyo area uphumelele njengabanye abantu. Njoba sibuya ngolesithathu kuzobe kuthandazelwa kubantu, abantu abahamba namazwi eqalekiso, abantu abathakathiwe, abantu ekwakhulunywa amazwi neziprofeti zaprofeti uSathane ukuthi ngeke impilo yakho iye ndawo. Siyahlangana ngolesithathu ngo-10. Ayikho uNkulunkulu into angakwenzela, uzofundiswa ukuthi noma usekhaya ugcine ngalento ukuthi ubamba ifoni ngifonela ubaba, no, uthandaza kanjani, wenza kanjani, umelana kanjani nalezi zinto, ngoba uyamdinga umuntu olihambile uhambo lakomoya. Ngolesithathu ngo-10 siyahlangana la eMilarena, uyathandazwa, ukhulunywa isibusiso phezu kwempilo yakho, impilo yakho iyakhululwa egameni likaJesu. Shalom. Amen. So lesithathu lethu siku number 1 Milarena Drive, Enyulands, eThekwini. You'll see our contact online. You can call us. We are relaunching our Wednesday healing and prophetic meetings every Wednesday from 10 until we finish. Yes. Until we finish. But make time that you come, and then we spend time together with us in the presence of God, and then nathi la esikhule khona sizokukhulisa. uNkulunkulu wami anenzele umusa. Let us pray as we close. Oh yes, Father. Heavenly Father, we thank you. Thank you, Jesus. For umlalelo osilalele. Oh yes, Lord. Siyakubonga nangethuba osinikeze lona ukuthi size ebukhoneni bakho singene sizoshare intando yakho. I pray in Jesus' name for your spirit to touch each and everyone. Oh yes, Lord. That is listening, that is watching. My Father, those who are struggling with pain, Lord, I speak life, I speak healing, I speak restoration in Jesus' name. I pray karasangele entia alamanga libranga la sukete. I come against every spiritual bondages. Abacindezelwe more. Receive your deliverance right now in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. I pray that the joy of the Lord will be your strength. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen. We love you. Comment, send us a text, call us.